Laphana ke ku-22 Africa ipage elisilethela ke indaba ethinta umculo including nomaskandi piano yini umculo waseLimpopo Likompo igqomu ngoba isasekhona onke nje uhlobo lomculo bayawuveza la. So umaskandi omunye ke wemculo ebenefita kakhulu ngokwenza kahle ngokuthi iyithole leli page leli likhuluma ngabo njengoba sazi ukuthi umaskandi ke kuba nesikhathi lapho ke ongakhona ukuvela kahle ezintweni ezibalekile kodwa manje umaskandi uthola ukhona kena yonke ke indaba kwaba nento yokuthi yena kuzovezwa ama-album ahambe phambili ayi-top 10 asazi ukuthi bekukhetha bani asazi ukuthi obani ade belapha ipanel ebiyenza sure ukuthi yena kumele kukhethwe ngendlela ukukhetha ngayo but uma ngibheka maybe akuyi ngobumnandi kakhulu kwe-album ukuthi le album emnandi kanjani i-overall performance ukuthi i-album iyayilaleleka izinsimbi zakhona ama-feature akhona nanokuthi iproduce kanjani yasi ihluzwe kanjani nanokuthi ke yabe isiyenza kanjani ke online yabe isiyenza kanjani ke ezitolo zomculo yabe isiyenza kanjani ngokudayisa ama-physical CDs ama-cassette ama-plate yabona ngoba kodwa senama-plate esikhathi eside ama-USB so kube kuningi lapho okudlulwe khona bakuconsiderile konke lokho including naboshini uMtekhala album yabo ethi wangisiza baba bayishwi noMtekhala bathi ke isiname or isibekwe njengo number 10 kuma album greatest album ukuthi aphume eSouth Africa naba ade benza lethi Flash News or Flash Crew angazi ukuthi obani lapho but ngiyazi ukuthi izophuma kulist yama album ngokwabo oyi-top 10 asazi ukuthi zonke izinhlaka bonke abantu bafakiwe yini because nawe Africans kunama language amaningi la Africa asazi uma bakubhekile lokho ba just nje bafocus kuma numbers so usho noMtekhala kuza kanjani beyitholela 2004 le album iphuma ethi wangisiza baba iyogela lapha ku2005 yona album kamaskandi ke eyahamba phambili kakhulu ngakulo nyaka loyo yadla ke umhlanganiso kakhulu especially 2005 lapho Khosini acishe show number 1 yaza nje ku number 2 okwavela ukuthi nakhona bayibamba ngophondo ke kuvezwa ke omunye kwani ke kwabasakaza bukhozi nabaze bamisa ngalokho kusho ukuthi yena ukubanjwa ngophondo into endala babekudeserve ngempela babethi yena ku2 abantu usebenza ukuthi umaskandi kanti umaskandi kona umculo bafowethu asaze lapha kube ukuthi le album la it sold over 500,000 copies mina ngilale interview wafika umphathi wabo wafika imanager yabo uKhosini 25 okwavela ukuthi yena later that year album idese more than 800,000 copies 500,000 copies sekucabangela nje because udaba seludala because I was listening to that interview ngakutshela nje mahala ukuthi it was more than 800,000 copies le statement sokuqala esaphuma esiphinde siyabuya esinye because esihamba kakhulu lapha ke ukudayiswa ayidayisa kona wonke ama province nako Limpopo babedlala khona nakuphi nakuMpumalanga edlala everywhere okwabonakala album ukuthi eyakwenza usikhathi leso yadayisa inike i-platinum status multi-platinum status ama-copy yalezi ayikhathi angazi noma yayihlanganiswa 50,000 ukuze ibe igold 800,000 bese kuba i-platinum 200,000 double platinum ngiyacabanga wakhamba kanjalo kudala kwaba 50,000 ngempela wehlaka kwaba 25,000 bese uthola igold 15,000 yabona nje ukukwehla le album uyakwazi ukuthi uMasama ithole inike best selling album yalo nyaka loyo ngathi 2005 and 6 icishiwe kanjalo yaphinda wona futhi ne best song of the year and best selling album ku-South African Traditional Music Achievement uMasatma so yasebenza kakhulu ke le ndaba le-album lapha uShungu noMtekhala ngobani kumandla Xaba kanye noZolenduna Rogers Makubane basenza kakhulu babephuma ke kuyihlanganane ke lapha isicathamiya ngani nibabonela ngama-90s basobe khona ke isicathamiya ukhona lapha bavela khona futhi ke lapha ngabe abafana baMgqumeni or kodwa ukhona umsebenzi obafaka lapha noMgqumeni ukuthi angilazi ke igama leqembu loMgqumeni because kunezihlabo lapha oyizwayo ukuthi lezi ke ekashwi ekashwi cishe noMtekhala online ke ama-stats akhona ke awekho kahle hle yona ndawo esikwazile ukuthola khona something
ukuthi sibone ukuthi imaphi ama-website eyagcina ifake kuwo le album yasebenza kahle. Mawuthi uyaveza phana okuhlanga Spotify, ngazi noma uDeezer yilwana or yini, but ilogo nayibona ngathi orange, no YouTube uyakwazi ukuthi le-album ama-streams wonke kulezo ndawo lezo ihlanganise u-51.2 million. Ngiyayibona lento leyo 51.2 million. Cabanga le-album isikhathi iphuma ayifakwanga online, ifakwe kule minyaka yakamuva, but iyakwazi ukuthi idlale ize ifike la. Iyakwazi ukuthi create nama-playlist awu-432 njengoba nibona lapha. So izinto nje ey'balulekile, iShazam yagcina ifikile ku-554,000 ama-streams. So nako-TikTok ama-videos niyabona ukuthi uhamba kahle kanjani-ke. So le album ikavela ukuthi emsebenzini usho noMtekhala kunayo yonke imisebenzi emihle eyalandela abayenzayo, ayikho ezofika kule way eyaphuma khona ngesikhathi yaphuma ngaso nange-impact enayo, njengoba ubona-ke iy'number ziyayikhuluma kuthiwa ini, numbers don't lie. Injalo-ke indaba bekuyilokho nje sifuna ukuveza nje ukuthi umsebenzi kaShwi noMtekhala sibabonga kakhulu ukuthi uhlonzwe njenge-album eyaba unumber 10. Cabanga abangaka abaculayo eSouth Africa, kunoHugh Masekela, kunoLucky Dube, kunoBrenda Fassie, kunoRebecca Malope, baningi loTshepo ababecula lapha. Cabanga ukuthi bangakanani abantu abe-South Africa, baningi kakhulu abantu abayibambile abayizingqalabutho, abanye yasipazi, abanye umusic wabo usadlala, yabona kuseseyiclassic, but bayithole belapha ku-position 10. Sibe kakhulu ukuthi lokho kuvele under uMaskandi-ke, angazi ukuthi obani kade bengadeserve-ke le position without bani-ke uShwi noMtekhala.